Sanibonani la Igcokama nibingelele osifundo. Umthandeni Igcokama Elisha selidumaza abantu abaningi lapho liveza khona ipalamende elincane lapho khona libamba khona imihlangano namabranch alo ngoba liyiGcokama Elisha. Uma ngazi la abaningi-ke liveza nje le ndawo abahlanganela kuyo esaphalamende elincane nje iclean nje. Ukhumbula-ke iGcokama Elisha balazi ngokuba clean njengoba ulibona nje nawe mbukeli wethu. Ngabe uthini uvo lwakho nje mbukeli wethu uma ubuka le ndawo? Ngabe eyakhe iGcokama Elisha noma mhlampe uyiqashile for ukuthi bethathe umhlangano? Sicela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi comment section. Ungakhohlwa ukulayikha nokukhomenta nokusubscribe. Ngiyabonga. Nifilalele ipalamende mlo mina ngiyakho Wobuya sweet langusha Wobuya sweet